Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Dr Mnguni TV, uprofessor wangonyaka odlule. Ngiyabingelela bafowethu, ngiyabingelela bo gogo nalobomkhulu, eyinsizwa lentombi nomama abathanda umthando wabantu. Imina lo baba wenu baboyizizwe eziningi. Ongenzeki kubantu kuMnguni kuyenzeka. Kuphinda kuphi bakhona ofakazi balokho. Ngizothi namhlanje ngiphathele nathi imbiza uMalamlela. Nathi imbiza yethu la ekhaya kwaMnguni komthando wabantu uMalamlela. Imbiza yemangaliso, imbiza engekho kuzo zonke lezi imbiza ezikhona. Zikhona imbiza eziningi ezinye ziyababa, ezinye zinoshukela, ezinye amanzi, kodwa nangu uMalamlela. Le mbiza ethu uMalamlela ungahamba uqeda umhlaba ngeke uze uthole. Ungahamba uqeda umhlaba angeke uze uyithole impande okuphekwa ngayo lo muthi. Lo muthi umuthi osiza umuntu. Imithi yaphuzwa, imithi ena iyachatha, imithi yenziwa zonke izinto, kodwa lo uhlukile indlela owenziwa ngayo. Ezinye imbiza zinezikali okukalwa ngayo ukuthi thela kanje ube usuyaphuza, kodwa lena akuyona uzifo zonke. Ungathi mawuyibona le ibekiwe noma ikuphi ucaba ukuthi imbiza uzifo zonke, mawuphethwe ikhanda uyayiphuza, mawuphethwe isisu uyayiphuza, uzifo zonke cha ishaya kwasani, cha le ayishaya kwasani. Lena uyayiphuza mawuphethwe into ethile. Mhlazana uyithenga nje uyithengela ukuthi ufuna uqeda icancer. Le mbiza izoqeda icancer. Mawuyithenga uthi le mbiza ngifuna ukuthola ngayo abantwana uzobathola. Mawuthi ngale mbiza ngifuna ukuvusa imizwa izawuvuka. Ngalo muthi mawufuna ukugeza isikhumba uzosigeza isikhumba sakho. Lo muthi lo wakhiwe waze wahlanganiswa nemimoya, wahlanganiswa nethongo, wahlanganiswa nabantu abadala. Mawuphuza lo muthi lo uchitha phansi. Isivalo sokuqala uyasichitha, isivalo sesibili uyasichitha. Ukhulume labasekhaya koma, uphinde ukhulume nabangini. Ngalikhathi uchitha ukhuluma nabantu bangini, uchithe ukhuluma nabasekhaya koma. Usho inkinga yakho ukuthi ngiyobani ngibona nje ngiphethe lo muthi. Ngiphethe ukuthi nokuthi ngicela ningilaphe kukho. Lo muthi uzokwenza lokho. Uphuza lo muthi umuntu ongahambi ongakwazi ukusukuma ahambe. Lo muthi uphuzwa umuntu okuthiwa usezohlinzwa. Lo muthi uphuzwa umuntu okuthiwa hayi khona akakwazi ukukhuluma washawa istroke. Umeke washo wenza lokho lo muthi lo. Angekho umuntu okwathola lo muthi okwawuthenga othi akawudingi. Wonke umuntu uthi ngiyawufuna. Angazi ukuthi ngingabala ngithini imanga ezenziwe lo muthi. So ungaphuthelwa mawudinga uMalamlela uyakwazi ukuthi uthole. Mawudinga lo muthi uyakwazi uthole. Kimi uthola kumina. Mangise Witbank uzolanda. Mangise Soweto eMidlands uzolanda. Mangilapha eThekwini wozolanda ngoba ngiyenza sure ukuthi mawufikile wazolanda ufike uthole unjengoba unjalo la upheka khona. Ningaphuthelwa ke ukulandela lezi inhlelo. Ongaka subscribe akalifaki ibutton lokusubscribe abe ingxenye yalomndeni. Ningaphuthelwa futhi ukuthi ngomhla ka10 ngizobe ngine haleluya, nginenkonzo yokuzalwa kabusha engizobe nginayo la ekhaya. Uphatha ikhanda, uphatha ubisi. Uma uzodinga insebenzo yokuzalwa kabusha, sibekile umnikelo ka500 ukuthi umuntu afike nawo uzokwazi ukuthi agezwe, azalwe kabusha. Ngiqaphele ukuthi njengoba senza lezi inkonzo zokuphulukisa zokusiza, sizamkulekelele ngoba abanye bethu abanazi imali ezibizwe igodlweni. Kodwa umuntu uyakwazi ukuthi makuthiwa ingxenye engaka asondele, ingxenye engaka asondele ngoba kuzanyela ukuthi wonke umuntu aphile. Hlalani kimi nami ngihlale kini. Ningalenzi iphutha njalo ngomsombuluko akhona amavidami aphumayo. Ukhozi FM ngikhona njalo ngo20:10. 1KZN TV ngisuke ngikhona. Vibe FM ngolesine ngisuke ngikhona. Nilandele nilalele Facebook niwazi ukuthi ningene khona. Niqaphele abantu abazenza umnguni abathi akufakwe imali kuSpa nako Shoprite. Please xwayana amasela, xwayana abantu, xwayana siduma ngabanye. Inkosi inibusise, amen.